ndoda ngathi siyaluza ithi company ke hayi Khabazela hayi sesiyahlukana nawe ngoba manje hayi ama sales swabona akuhambi kahle emarket ekubebhlungu impela nakithi isiZulu kodwa ngasikhathi leso ke mina ukhansela uma ngabe bethi ay sebemkhatha down manje priority akasenza ukuba iartist la khona akabona ukuthi ushonaphi umuntu engamshiya emidlalela ibase umadoda wase good kumadoda ebase hayi wase right umadoda ebase ay uma kunjalo ke itholakala ukuthi hey sefana inkampani indoda manje nathi bayilahla manje priority so ukhansela ke wasayicelela kumnumzane Dlamini naye ongasekho wathi Bradlem bengicela ukungiphe nje ithuba lokugcina ngicela ukuthi ngicule lento engiyaziyo engasukela yona ekhaya awu uBradlem nathi hayi enjani le athi hayi Bradlem yakhumbula mangifika eMoonshine ngangaculi lemculo lona mina uyu Bradlem ingathi wamshintshisa emuzwa ngelilanga azozamthathe emuzwa uthi hayi man cula kanjena manje watswelenisa man hayi kwakungekho nje uMaskandi wayicula ngokutswelenisa wayengekho uMaskandi ucula ngokutswelenisa babecula nje aba uMaskandi ngenkosini enkulu yabo hayi ke wasengena kulomculo ke ayewushaya ke lokho ushaya uzame manje mase khuluma noBradlem uthi hey ndoda man awukahle man before ngixosha angiphi ithuba lokugcina ke ngishaya iphuma la kimi into yami so hayi khuleka ngishaya into yami wamnika ke ithuba wadoda awuwenzeke sibone ngizoyikulungisa indaba yakhe efemini sahamba saya still deal walanda mina ke manje ukhansela hayi wacaba kunothi ngilapha uDumsane manje ngitibule kokugcina manje umuntu engimthembile ngibona ukuthi ngenza njani ngigalele iziphuke mabe ziyaphuka saya le estilde safesa ishaya ingoma hayi sashona amagatari nje ngathi mina ikhansela hey mina ibhezo ngikwazi ngidlalele phansi kangaka ngidlala nje la khona wonke umuntu manje wena uphezulu kakhulu man athi ngicela udlale njengoba ngitshela dlala lapho ngingasuki lapho hayi ngithi nayi ikhansela hayi uyifuke nenye inkosina lo shaya ingoma hey ya release ingoma emarket yo amalombo la 1990 excuse cabanga ke lo muntu lokho etabala sakusuka le kungalungi zathi mase 1990 sahamba saya EMI lapha sayishaya ingoma ithi qephu hey dot yavala ngehlahla ingoma amalombo suthi nawo ho umuntu loba ngimphikisa yavala abona ke ukhansela hayi lapho hayi wavala ngehlahla vala ngehlahla ukhansela lapho ndoda kwama yonke into emarket amalombo hayi ke nayi ayifunayo nayi lento ayisukela ekhaya ayaziyo laziwa lo mculo wakhe lo oculela phezulu hayi la ngempela ke hayi wangena ke emarket ekhansela waqala futhi masengenile waseba nezwi sebenezwi le phezulu entabeni eobservatory yayithi izwi khona umuntu othi angishumayele hey akhona lo muntu angishumayele hayi yabona ke leyo ke ayikhohlwa ngiyaphoyelwa kakhulu wayelwa sorry hey uyabona ke leyo ngoma leyo yayithi izwi hayi ke
hayi yaphula irecord iyona ke yaphula irecord ke ingoma yayithi izwi yamthatha ukhansela ambeka phezulu esicongweni seCarlton Center khulunywa ngaye ngapha kufanele wayivalile kwaba sangene ingoma erelease ayishayitana lathi ayisanja nje ayihamba kakhulu le yahamba kakhulu senikuphi seni MI man kwakuse MI wase kuyi MI ke lapho hayi ke lapho akafuna ukuqamba manga ke umfoko amanqele izwi lathi malingena hayi nami ngaba ngala nami ngaba ngala ngathi imoto yithi laba babuya ukhansela uJBC uma sishaya izwi wayekhona wayekhona masishaya izwi bayabahlukanelana noJBC uyabona uJBC wasuke waba nokuzinikela kakhulu ezinkambeni uthola ukuthi masiyoriyeza sizoya emashowini akeze emariyeza uzofika njena sekuthiwa kuyahanjwa kuye eshowini angena emotweni kuye eshowini manje leyo nto le bingathandeki manje ibhende ningariyezi impelele uyoqawuriyeza phela kwakungeyona into ayikade imjabulisa nawo ukhansela nayo uBrahlem wayengayithandi ngoba nami ngangayithandi leyo nto ukuthi singapheleli ngangimncenga ku JBC ngithi ndoda yazi ngiyakucela mfowami man ukuthi awukhuthalele umsebenzi mathe yariyeza hayo nayo inkinga zakhe athi hayi kwasha kwacema kunjena bese umuntu ngazathi usekhuluma indaba zokuthi ngazathi manje uBrahlem nokhansela abamthandisisi bamqambela amanga ukuthi akafuni ukuriyeza abamtsheli athi no ukhansela nakangitsheli ukuthi kwenzekani ngiyabo well kwagcina ngasasebenzi ke no lokhuzana nokhansela kodwa ke igama belokhu lime njalo nje khansela noJBC khansela noJBC lima kanjalo igama kanjani ukuxhumana ngala ngaphandle hayi no khona babengenakho ukuthi abashayisana athi beshayisana nje kahle bezwana kodwa nje ubona nje ukuthi hayi akusenjengoba yena usola ngathi ukhansela ushintshwe imali besola lo vele lo wayenokusho ukuthi ngapha esentini uphansi kuyilapho ke thina ke mfoko amanqale sasingakwazi ukuthi siyifokise leyo nto leyo ukuthi kuza kanjani ni-2 ebhendini wena ube phansi ngokwehono udlule ukhansela kuba ni-2 phela khansela noJBC kufanele nithole 50-50 besingakwazi ukuthi siyoseshe into njengalezo ukuthi si-investigate ukuthi kuza kanjani sena njengamnandi boyi-2 lo JBC sesingena kwenye department yakhe ke manje uJBC wayibulayo abantu engazi lutho ukhansela sengazi lutho nathi wayibulala abantu nje uJBC khona la emasotsheni ngase MTN lapha ahambela khona wayibulala abantu uJBC nje engeke futhi nami ngisho ukuthi ubani kodwa kwathi makuhamba isikhathi umuntu waba nephutha umfana mumbe ayihamba naye beya la angazange khona sabuye uJBC kuyophuzwa kwathi mase sekuphunywa masizwa lo mfana lo wayehamba noJBC wayehleli ku pavement nje lapha elindelo ukuthi akaphume phela bahambe akasaphumi lo kuthe ngese mangibeka nje kaloko ngihlondisa ebedela uthwala abedelela ayibona abedelela uthwala yathola ufa besiphatha kabi siyibhendi yakhe ngoba ngingadlala naye nje ngempela nje sidlala naye nje ngingadlala lenye group ngithi busy naye nje shaya amathoko uSwaziland kuphi ngihamba naye nje ngimdlalela nje uthwala ufa yabona hayi yena besiphoqa yazi uthwala ufa uthola ukuthi umuntu siyafika endaweni eholweni sesishonele iginci sesiphumela nje shaya nje round bambone bamjabulela yabona nje umuntu athi amjabule uthwala ufa uyambingelela awuthola uvele nje amchizele nje umuntu avela amchizele nje umuntu awu yazi bebhlungu la ukuthi awu madoda lo muntu ngathi ambingelela kahle kanje uthwala ufa awu awuthi nawo mfoko wakho nje kanjani madoda kunjani kuze mbongolo angeke hey umuntu njalo uthwala ufa manje uthola ukuthi wena osebenza naye phatheka kabi mayenza into enjena manje yabona
hayi yena kodwa ekuthenini ebekufisela ukuthi wena ungabe nalo utho hayi yena bekumuntu oright emculweni hayi umuntu oright yena ngokuthi ke yena umculo wakhe ngathi nje uThwalufu uyabona ukubamba umsebenzi wakhe ngezandla zombili hayi bengawubambanga uThwalufu ngezandla zombili umsebenzi wakhe angifuni ukuqamba amanga lapho uyabona uThwalufu bukade ukwazi ukumnceda ngenhliziyo yakho yonke nenze into ibe right uzitshela ukuthi ngonyaka ozayo futhi uma ngabe sephinda sizoba ndawonye senze more ngonyaka ozayo masephinda awusekho wena selanda omunye sewuzomunye oqalayo ukusebenza naye uyabona manje inqubekela phambili ayikho imali uye nje kahle besimbiza u13 masimjokisa kahle u13 bengakwazi ukubona umuntu owusizo kuye angilibeke kanjalo bengakwazi ukubona umuntu owusizo kuye ngoba njengami nje obasashaya ngoma enyakwembezwa zimbulu ngangicabanga mina ukuthi hayi ngonyaka ozayo ke sidubula futhi enye into engasuphansi hawu ngoza kuhlusa recording hawu kanjani manje phela manje la khona leyo ngoma ayifakile manje ngiyayimamela nami ngizwa ngathi hayi mngani wami uThwalufu hayi liqhamuka phela la 13 hayi lezi ngathi uThwalufu mathatha 13 13 asebenza noMaxwell Mngadi ukushaya kwakhe lezi ngoma lezi uThwalufu loSamson azizwe nje kuzikhala emini zikhala enyameni ngiyabona lezo ngoma lezo kwase lezo ngoma wayiphambili kampela uThwalufu wayesekhona phela endimeni bese kuzoba omunye uMaskandi wayekhona futhi endimeni ngalezo khathi ungane zamfisa nokhamba lomvayelisi uma bezothi wobiyeka maliya ngoba la kwehlula ukhamba ifikile naye ngenkosini yakhe ukhamba lomvayelisi wayefikile napho koMaskanda ke abaduma ke impela baduma hayi kodwa kahle ubusanda kuqala wangakathathelwa notice phela kodwa bona baduma phela uMaskandi lapho baduma ngoba nje babehambe enyaweni bafika ecathulweni zabo Phuzishukela bafika enyaweni zabo Phuzishukela kakhulu akinjengoba ukuthi angimncane mangisesibayeni lapha ngivakashile khona ayidlalisa ngalo 7 angizingane encane uPhuzishukela athi ebethanda uJoker adlale kanjalo uPhuzishukela noma segula Nkosi yami ngiyamkhumbula yabona ngaba buhlungu ngophuze chemist aphuze uPhuzishukela ngaba buhlungu ngaye ngoba ngikhumbula egula angifuni uqamba amanga phambi kwakho Manqele ngithi wahamba ngambone engasekho sehambile kodwa ngiyakhumbula khona esibayeni egula khona isikhathi engangafika khona esibayeni ngamthola epassagini wathi bakhuphuka idebhisi lapha esibayeni ukhuphuka bese ungena epassagini usuza ema-resal room ngapha ku-right kwakuyindlu yayihlala uZulu ayisecurity nyana nje nabo khona umunye baba nje ngiyamkhohlwa ababehlala nje khona ke lapho phambi kwalowo mnyango loyo engambona khona umfoka Bhengu egqoka okhakhi nengcabulela yakhe ayiclean hlali bamhlophe ingcabela yakhe lo khakhi bakhona beclean ngamtholelele nje mina evundlile nje kunesitulo noma cha phansi emithini phansi lele nje so yikho ngithi angifuni uqamba manga ngithi ilapha sedlule khona ngimbona ngoba nami ngadlula nje ngabona ukuthi ulela zange ngibingelela zange ngizolutho ngangena le razor la ngaphuma futhi ngahamba sikhashinyana nje ngezwe kuthiwa awu indoda hey isishile asekho emhlabeni umfoka Bhengu angazi ukuthi kwakuyilokho yini nomhlamba wahamba ngakusasa wakhona nganini mhlamba ngake ngiqamba manga ngithi washonela kuphi ngiyamaza ngifuna uqamba vele lezo nsuku umbono ayibambekile vele ebambekile kakhulu abambekile awuyidlozi lamaskandi madodana yabona nje abantu bangakutshela kahle ukuthi washona kanjani yibo obungani ngubani laba be special 5 ngoba babesebenza nabo ngoba naye mayirekhoda uPhuzishukela wayeshayelwa huyu ubongani ngubani ama-drums i-bass guitar idlalwa umluyi indlabaluyi wayethi mayimbiza ulokhuza uPhuzishukela
ebiza umloyi athi ha dlendlaba loyi ehe ayishaya ibhesi lo muntu loyi kwathi makhamba akabe sashayelwa undlaba loyi washayelwa uBoxer owayedlala njengoba ngeke ngalimention igama lama Disco Brothers yeah Disco Brothers yayibheka amatshitshi